Uthathe ntombazana ube ngowami wami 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 wami. Ngiswela amandla, ube nginamandla mina, ngabe ngiyazenzela. Uthathe ntombazana ube ngowami wami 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 wami. Angazi ngingenza kanjani, ngingenza kanjani, ngingezwa ngawe ngane yomuntu. Angazi ngingenza kanjani, uthathe ube ngowami. Nomvula, woze usikha amanzi, woze woze uqale wena la uzokha amanzi. Yazi ukuthi-ke ilanga liyahamba nje liyoyilahla kunina. Woze ukhe mntana umuntu. Woze woze uqale wena-ke. Eyi Nomvula usheshe engaze qhamukela amajongo anesidingo. Hayi khululeka mntase, sengiyaqeda. Kodwa mina bopana kula amajongo bana oh yabona ubhongza hayi oh hayi shem yabona yabona le idaka yabona Aninike mane wezama. Wezama. Awukwazi phela ukuthi awu kodwa nawe uyambona nje nawe angisho phela ukuthi kodwa nawe uyambona nje ubhongoza ethi mayeza bethi uyabona nje bethi yabona mayinyathela kodwa wena ukwazi ukukhuluma ngamajongo la phambi kwami. Angisho ukuthi phela khona into engisengizoyenza nawe hawu fethu. Hayi kodwa ushukela ohlaza hayi unesidingo. Angazi asayengani. Hayi asisheshe ngempela. Bona nje mina bona nje Bahlezi bechazwa abafana. Ubhongza nje hayi Hayi oh ngeke. Amajongo. Yabona nje ushukela ohlaza. Yazi aba Hayi angazi akasayengani. phela yeke engakakutholi ke phela azakutholi. Hayi ngeke. Yabona nje ubhongza maye ngathi Intombi 1 yakwethu. yabona mina maye ngathi Ngeke 1 mina ngathi 2 ngithole. oh Ngeke. tshela mina oh Ngeke tshela lutho. tshela. Shesha angazi. Into yokuphelela. Wangangibambisa. Ngathi uyashesha ngempela. Uyabona nje njengoba seloyilahla kunina. Ingabe saqhamuka kodwa ubhongoza wami uthi ngenze kancane. Uthi ngenze nje kancane ngiqhamuke. Eshaya sasimile sakhe guys. Usuzoyenza kancane. Ngiyakutshela girl, ngiyakutshela nje. We, nawo amajongo awaphathi. Wi, hayi anesidina bo. Hayi. Vele uzamade eqalile Vele wayewaphuma. uyayifela nje ngabo. Buka nje lento ihamba kanjani. Awusheshe Nawu yena bhongoza-ke lowa. Mina manje. Ngiyakutshela buka nje buka uswala kahle. Uye lo bhongoza lokukhuluma ngaye. Hayi mina Lowa, hayi ngeke, nami angiyiboni. Hayi bo. Hayi cha. Hayi cha uqala. Mbukeni. Nami angiyiboni. Guys, thulani phela. Ngi-right guys. Right, kanti kumele ube njani? Kanti ufuna ukuba njani ngempela lo? Guys, ayibo Right. Hayi shame. Mbukeni guys, wow. Sacela wena qhekeza le ntombi. Sicela wena qhekeza le ntombi bandla. Hayi cha kungeke nje uthule. Hayi cha. Chaza ngisho nani. Lokho wena Ngabe ngiyazenzela. Uthathe Kunjani qhekeza le ntombi? ube ngowami wami wami wami. Bengicela nje ukubuza nje kancane nje ntombi. Ufuna ukuthi ukhulume nathi. Ehhe. Uyakwazi lokho ukuthi ke kuthanda ukuba nje kungidelela ngoba uyangibona kahle ukuthi ngihamba nazo intombi. Futhi ke anivumelekile ukuthi nikhulume nazo intombi. Uyabona ukuthi kufana nokuthi udelela mina phela uma wenza njalo. Cha, hayi ngoba sikudelela yabo. Besicela nje intombi eyodwa nje kulezi phela. Nize nifuna intombi eyodwa. Ubani yona lo ntombi eniyifunayo? Uzanele. Ngibona ukuthi nina nje ngizovuma nje kuvele ngivume nje ukunikeza yona uzanele lo nimfunayo. Cha phela ngiyazi ukuthi kuzoba nzima yabo ukuthi usinikeze yena uzanele lo simcelayo yabo. Kodwa niyazi kodwa ukuthi ngikungidelela lokho enikwenzayo. Besicela nje bandla ukuthi ukubeka eceleni kokudelelana usinikeze uzanele. Niyazi ukuthi lento nje enithi nizama ukuyenza into engeke izilunge. Kodwa ke ngoba ke niyakwazi kumele nikwenzeke. Sekomele nenze lokho enimele nikwenze ukuze kwenzeke izinto. Bandla. Ngicela ukubiza uZanele ngikhulume nawe uZanele eceleni, yabo? Okwakho nje sobo sikubone ngale ngaleso sikhathi. Ene ngoba thina singamabhongo sinjena siyazi into okumele into okumele siyenze, yabo? Sozama ukuhlanganisa njengey'nsizwa sibone ukuthi simisa kanjani. Okwakho nje kusidedele bandla sibone nayo intokazi. Hayi. Bonga ukuthi usho kanjalo ke nsizwa yakithi. Wozanele. Uyazi ukuthi khona into engixakayo. La majongo nje bengibiza. Athi afuna wena. Ngiwazelaphi mina? Kodwa into engixakayo ukuthi indaba vele efune wena kuphela nje into ziningi zingaka emfuleni. Angazi phela kusho ukuthi achazwa ubuhle bami. Okusho ukuthi wena ungihambele ngemumva. Ngingayenza kanjani lonto ngibe ngiphethe? Waqeda wakhuluma nawo ngingazi. Ngingakaze ngabe ngikujikelelani. Kulungile ke ntombi uzongisiza ngokuthi ke uphuthume uye kuwona. Kuze uzoza ukuthi afunani ngoba kwanawe angithi awazi. Angazi vele. Phuthuma kuye kuwona ntombi ukuze ngoba sizohamba ngoba uyabona nawe ilanga lishonile mntana umuntu awuphuthume. Uphuthume impela nje ngoba angiyizwa nje kahle lento abayikhulumayo. Kodwa nami nje angiyithandi. Kodwa sengizoya ngoba kusho wena. No hayi kulungile ntombi uphuthume uye kubona impela. Yawe Zanele. Yebo. Kunjani? Ngiyaphila. Ya ngoba sizelana ke socela nje into eyodwa. Yini manje kade ningihlupha? Cha nangu mfowethu. Kade ekhala ngawe ececela uthando kuwena. Ubhongoza kanti kanti kunjani Bhongoza? Ushukela ohlaza kade ngangimtshela ukuthi angimthandi futhi angisoze ngamthanda. Yini inkinga yakho ngempela? Angimfuni. Kumele zenze njani ngoba phela uyakukhombisa uthando indlela akuthanda ngayo. Uthando lwani lona lelo? Nandabani mina ngothando? Uzolibona phela uthando ekuhambeni kwesikhathi. Hayi angizwa nje lento enishoyo. Hawu. Ngiyaxakeka namanje. Hayi kunjalo wena ntombi, sicela nje unike nangu mfowethu uthando. Hayi angizwa nje angizwa nje. Uthando uthando. Uzongisebenzela mina le. Cha phela kuthatha isikhathi. Hayi. Awu cha ntombi, lalela. Besicela nje ukuthi umnikeze nje uphisi omncane nje wenhliziyo yakho. Ayikho nje into engizomnikeza yona. Ngiphelele ngiright ngingaka. Eh Zanele besicela nje isikhathi esincane ukuthi mawuzohamba ke uhambe nanangu mfowethu. Khona ezokwazi ukuthi ayikhulumele yena ngesayidi lakhe. Yabo. Kulungile kodwa ngisawuphelela isigubhu sami. Okay, sobona ngawe uma usubuya ke ntombi. Ngiyakuzwa shukela oluhlaza. Zanele nawe kodwa sekukaningi ungizwa. Nami angisazi ngenze njani manje. Hayi mina kodwa nje impendulo yami isamile nje. Angikuthandi. Manje mina lolu thando enginalo ngangilenze njani? Ungaligcina nawe bhuti kuwe kodwa Ngigcine mina nje nje ozomthola phela ngoba mina hayi ngeke angivumi okwangempela. Sengihambe kakhulu akekho ofana nawe. Hayi vele akekho nkosi yami. Kodwa ungazama ukuthola omunye mhlawumbe ofanayo nami noma owenza njengami. Kodwa hayi mina. Nalawo mandla seyangiphelela nami. Hayi angazi mina bhuti. Angazi nje okwangempela. Ngenze njani ngoba inhliziyo yami isilutho wena. Hayi ngeke. Ngeke angivumi. Zama ungiphe ithuba kodwa. Kodwa bhuti nalento nje silokhu siyenza la angithandi sisi la nje kukhona abantu sebezothini nje. Mina nje bhuti angikuthandi cela ungiyeke futhi ungaphindi ungishele. Eh mana ke ngizwile lapha sithi ngithi manje ngiqhamuka emfuleni lapho. Lokhu khala ngobhongoza la ukuthi ukuthi bhu bhu. Ukuthi phela eyi angazi ngachaza ngithini mfethu. Kodwa nje kunalowo nto nje lo kodwa angazi phela eyi yabo ngaze kuthiwa ngilowo ntombazane. Hayi ngiyabona ngiyabona. Hayi. Okusho ukuthi into yami ngeke isabake into kakhulu yabo. Cha kodwa-ke mina ngiyithandanga le nto eniyenze lapha emfuleni. Then nizobiza intombane eyodwa sikhona sonke. Hayi shame. Cha phela ushukela ohlaza umfowethu manje besiyomsiza kuleya ngane le lapha emfuleni. Hayi ngoba bengakuboni, bengikubona nje nawe. Kumele nje urelax besize isikhathi sakho ngoba nasi sesifikile isikhathi sakho. Hayi okay ngiyakuzwa-ke. Manje uthando lami ngoluthola-ke. Hey, yabona ngalapho kusa-early-ke nje, kusa-early kabi-ke nje ngalapho. Oh, ukuthi nje ngisazobekezela nje isikhashana. Hhayi, kusa-early nje bhuti. Hayi, kwakubi ukuzwa lawo mazwi vele. Trust me, you really shook me. I love you within a minute. I miss